Ake namhlanje ke ngizokhuluma ngodaba olukhulu oluthinta inyanga ethe mayisijabule kakhulu yayisidlalela uNkulunkulu yathi uNkulunkulu uthwele wathwala ngoJesu Kristu ngoba uJesu wafa esiphambanweni. Shuthi uJesu ufa nje ubulawa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ushuthi uthwala ngaye. Iyahlupha lento yama content ngoba abantu bafuna ukwenza ama content bese befuna ukwenza ngezinto engadlalelwa kuzona. Akudlalelwa kuNkulunkulu. uNkulunkulu lapho ukhona. Makuthiwa uNkulunkulu akekho, ngabe namhlanje izinto zomhlaba sezadlula nawe. Makuthiwa uNkulunkulu akekho, ngabe lo mhlaba esiphila kuwona ngaba unjena. uNkulunkulu uwumnini wamandla onke. uNkulunkulu akazwani nento engasile eyenzeka kubantu bakhe. Angiphathi ke mawusuphatha igama lakhe ngeze. uNkulunkulu uya exposeana. Uyabona bengabe ubahlukumeza abantu ngoba lenyanga engikhuluma ngayo kunento ehlala ichoma ngayo ithi iyahamba iye emathuneni ifika ivusa umuntu engamazi mayise yakho umuthi wayo ngomuntu engamazi. Uyabona nje lokho kuNkulunkulu kuyisiqalekiso leso ngoba lo muntu oyodlalela kuyena unomndeni wakhe ekumele unakekele. Kodwa njalo nje mangabe umuntu ekhuluma ethi ngiyahamba ngemathuneni ngifike ngivusa umuntu mase ngakha lo muthi lo ngowufaka kule butternut, akudlalelwa kumuntu kaNkulunkulu, akudlalelwa kumuntu womndeni, akudlalelwa kumuntu osuke selele emathuneni. Akuyona into umuntu osile angachoma ngayo ukuthi ngiyahamba ngiyovusa umuntu emathuneni. Futhi uNkulunkulu akafuni ukuthi ku-exploitwe abantu bakhe ngoba umsebenzi kaNkulunkulu ukuvikela abantu. Ukuvikela uNkulunkulu uye esontweni, uNkulunkulu akuvikele ungayi esontweni as long as nje mawazi ukuthi uNkulunkulu uyisiqalo futhi uyisiphetho. So uyabona ke bengabe usuwone kakhulu ezweni. Mawusuwone kakhulu ezweni lapho uyaxabana noNkulunkulu. Nizokhumbula ke ukuthi kunegameko la lenyanga namhlanje ethi uNkulunkulu uthwele, kunegameko eziningi edlule kuzona uNkulunkulu expose. uNkulunkulu expose ngoba ibisikwazile ukuba captureisha abantu labo ekade sebe captured. Kodwa ngokuthi umuntu kaNkulunkulu, uNkulunkulu wenza ngayo yonke indlela ukukuvezela ukuthi kahle kahle yini lo deala nayo. Nizokhumbula ukuba kunegameko eziningi ekudlule kuzona, khona igameko kwadlula kuzona kuthiwa kuyotholwa imoto elahlekile ehajwa namaphoyisa kanti imoto yayibekwe izimpintshi nje lapho. uNkulunkulu akayithandanga le nto ngoba wabona uNkulunkulu ukuthi lidlalwa ngabantu. Wa expose kwagcina kuvela. Kwaphinda futhi kwathiwa kuzowinwa imoto emcimbini owawukade usejointini. Imoto yawinwa omunye wabakhe, uNkulunkulu yamdina futhi leyonto. Kwaphinda futhi wathi ungena emanzini uphuma nemali, uNkulunkulu akayithandanga. Ubona ngani uNkulunkulu bengayithandanga into? Ubona ngokuthi bonke abantu baba against lento sokuyenzile. Ukhumbuleke abantu balawulwa uNkulunkulu, abantu bavikela uNkulunkulu nezidalwa. Ngenkathi ushinto bese ukuthi abantu banyakaze la kwi-social media bathi cha lento ayinjalo, qede bami. Kwesinye isikhathi uzubona ukuthi kuyakuphelela ingoba uNkulunkulu usuke seveza ulaka lakhe esebenzisa abantu abakhona.
Ziningi igameko ngeke ngize ngiyiqede engingayibala. Nizokhumbula zi-exposeka futhi kuthiwa kunomcimbi ozoba seMoses Mabhida la khona kuzothola ama-award ezayi kade ivota nale nyanga iyona ekade ivota kakhulu kushaywa i-convoy kukhishwa ama-pamphlet ingakwazi nokubona ukuthi umcimbi ngeke uzobe khona la engathi mangibaqwashisa abantu kwacaca ukuthi abantu abaningi bathi nginomona kodwa kwathi ngosuku lokugcina wafezekisa umbhalo ngoba kwagcina kusho yona futhi lenyanga yathi ngampela la bekuyi-scam uze waskemela esigodlweni uyabo. Angisho into esuka ekhanda ngisho izigaba ekudlule kuzona. Ubani ngampela o-exposer zonke lezi zinto ezenzakalayo. Abantu banikezwe igubhu zangabasebenzela igubhu bekhipha o500,000 zequvile abanye abazi bazozilahla kanjani. Bonke labantu bayamkhonza uNkulunkulu bayahlonipha idlozi labo. Idlozi lomuntu alifuni futhi nomuntu. Yonke uNkulunkulu lonto uyayi-expose. Uthenzani uNkulunkulu? Wavele wabamba imali. Into yokuqala yenzile wabamba imali kule nyanga. Khumbula bengindizwa ngamabhanoyi kuhirishwa ama-Lamborghini ama-Ferrari kuchonywa. uNkulunkulu wayibamba imali avela phela indaba zoma-Lamborghini zaphela indaba zamabhanoyi zaphela indaba zama-Ferrari zehla izinto. uNkulunkulu uya-expose amawu ngokuthi uyabona ukuthi uNkulunkulu cha against mina ngenxa yezenzo. Uyabona phela umuntu nomuntu nayo into ekuyena emenza abone ukuthi hayi uNkulunkulu against mina ngenxa yezenzo. That is when ke la lenyanga isixabana kuphi noNkulunkulu. But in fact lenyanga ixabene noNkulunkulu ngoba yindaba uNkulunkulu seyi-expose kakhulu kuma wrongdoings ayi. So uNkulunkulu isiyaxabana. Ubona ngani ukuthi siyaxabana? Isiyaqala indaba kaNkulunkulu isiyaqala iyalwisana nayo. Ungaboni bengabe usuxabana ingane kumele bahloniphe abazali bayo. Ingane akufanele ikhulume noma yini ngegama labazali because abazali baUNkulunkulu wala endlini. BaUNkulunkulu wala endlini. Ingane kumele bahloniphe abazali. Ungaboni ingane seyikhomba abazali, ingane seyigolozela abazali, ingane seyibeka amabala kubazali. Yingoba kusuke sekukhona into errong ethinta ingane nabazali. Khona into errong ethinta ingane nabazali, uyabona. So ingakho kubalulekile ukuthi noma yinini ingane imhloniphe umzali. Kodwa ungaboni ingane seyihamba ikhuluma ngabazali bayo ngaphandle. Ingane ihlangane nabantu bangaphandle ithi uma kalungile, ubaba kalungile, ugoga kalungile. Sekukhona inkinga enganeni. Yini isisuke yenza izinto ezwrong. Idlozi noNkulunkulu sebeyayi-expose ukuthi kahle kahle akuseyona ingane le, sekuyinto eyisitha nalekhaya. So ingakho ke lenyanga seyenza njani? Seyivela isuka out of the blue. Ithini? Ithi uNkulunkulu uthwele. Yini kahle kahle leyo? Inhlamba noma kungakhulunywa ngoNkulunkulu makusuka umuntu nje athi uthwele khona into ethi xi uzazi ukuthi awuthwele. Uyabona? Uzazi ukuthi awuthwele umuntu bethi uthwele. Kodwa mase kusuka umuntu osenza amaphutha amaningi emhlabeni waze wathola idiscipline azothi uNkulunkulu uthwele. Inhlamba leyo eya kuNkulunkulu. Ayiyi uNkulunkulu kuphela lenhlamba ethi uNkulunkulu uthwele. Iya kuNkulunkulu nabantu abamhloniphayo nabamdumisayo uNkulunkulu. Inhlamba eyakubona bonke abantu abamdumisayo. Noma kuthiwa wenza icontent, noma kuthiwa udlala, noma kuthiwe kwenzekeni, kodwa ukukhipha ngomlomo wakho uthi uNkulunkulu, uthi umnini wamandla onke, uthi umnikazi oyisiqalo futhi oyisiphetho, bese uthi uthwele. And ungagcini lapho, uze uthi uthwele ngendodana yakhe ezelwe iyodwa ebithunyelwe ukuba yize emhlabeni izokhulula isizwe kuyingqinamba ezibhekene nazo. And izemhlabeni inesikhathi la izobuyela ngaso kubaba wayo. Uma sekushaya isikhathi ukuthi ayibuyele kubaba wayo, sekuthiwa lapho uNkulunkulu uthwele ngendodana yakhe. Inhlamba le engingazi ukuthi ngelinye ilanga ukhehlelezi uyoyixolisa kanjani lenhlamba le ayikhulumile ngokuthi uNkulunkulu uthwele. Ziningi ke vele izinto abasazozithinta ezithinta uNkulunkulu, ezithinta iBhayibheli, ezithinta inkolo, abazothi mabeyikhuluma mase ngiyabuya mina ngiyabaqondisa kunezinto bafethu kulomhlaba ezingaphezulu
ukucabanga kwengqondo yakho. Kunezinto kulomhlaba ogcina uthi mawuthi uyakhuluma ngazo ukhulume ngazo ngoba nawe ucabanga ukuthi kunjalo, kodwa ekugcineni ngoba bonke labantu abanasiqanikiso ngoba ayizazi ukhuluma ngani, kungcono ukuthula until wazi ukuthi mawuthinta uNkulunkulu uthinta umuntu omkhulu kangakanani, mawumthinta uNkulunkulu uthinta abantu abangakanani abakulomhlaba abaqaqeke emakatengeni kade sekubushiwe beqaqa ukumemeza igama likaNkulunkulu. Abanye bamemeza igama lendodana yakhe uNkulunkulu onguJesu Kristu, kwavuleka izinto eziboshiwe. Namhlanje mase kuqhamuka umuntu kazana akuzokhuluma kwi-platform in a public domain azothi ngithi mina uNkulunkulu uthwele ngendodana. Inhlamba eya kuma Christians, inhlamba eya kubantu abakhonza uNkulunkulu, inhlamba eya ngisho emadlozini ethu ngoba vele amadlozi ethu they subscribe to God, either uyathanda noma uthandi. Ingakho umuntu bengabe ngcwatshwa umuntu akushiwo ukuthi hamba-ke uye enyangeni lakasibanibani, hamba uye ehlathini, hamba. Kuthiwa njengamanje siyamthumela kuze kube kumfundisi, siyamthumela ukuba umoya wakhe awuhambe manje uye ezulwini kuNkulunkulu aze alale ngokuphumula, uNkulunkulu amuphe umphumulela wafuthi, uNkulunkulu amprotect, aza protect ngisho izingane ayishiye emhlabeni. uNkulunkulu wonke umuntu odlulayo udlula kume umfundisi ngoba udlula edirectwa ukuthi njengoba edlule emhlabeni uya kuphi, uya esandleni sikaNkulunkulu nezidalwa zakhe. So into engenza mina ngibe kuhlungu ukuthi mina ngiyabaza abantu, ngiyabaza abantu, ngiyazi ukuthi mina khona abantu engabe sekwaphela konke, khona abantu engabe sebafa, khona abantu abadlule inkingeni ezinkulu kakhulu, kodwa wami uNkulunkulu wathi ngikhona namhlanje, ngikhona nakusasa, ngisazoba khona futhi inguna phakade. Wakukhusela, wakuguide uNkulunkulu, wakuprotecta, and nawe umdumisa kusuka ngaphakathi, and uzuyezwa ukuthi njengamanje ngidumisa umdali wezulu nomhlaba. Mase ezoqhamuka umuntu athi uNkulunkulu uthwele ngendodana yakhe nguJesu Kristu. Lezi ingane esizikhulisa ngenkolo, lezi ingane esizikhulisa ukuthi azimesaba uNkulunkulu, lezi ingane esizikhulisa ngokuthi imfundo ayibe phambili, zithandaze, zithole into ezingenayo. Labantu abahlukunyezwayo emsebenzini, labantu abangayithola imisebenzi ekuthiwa thandaza konke kuzolunga, bazothandaza kanjani? Siqhamuke umuntu engabe ukhomba indlela, umuntu engabe isibonelo azothi mina ngithi uNkulunkulu uthwele. Uzophinda ummemeze kanjani uNkulunkulu sekufika umuntu wathi uNkulunkulu uthwele? Uzommemeza kanjani uJesu Kristu sekufika umuntu wathi uNkulunkulu uthwele? Uthinte ihlo eliyingozi kakhulu bedlalela uNkulunkulu. Noma yiphi le episode kade recordwa, mina ngingabacela ukuthi abayikhiphe le episode from uMzansi Magic, ngoba noma seyidlala futhi ngiyophinda ngibuye ngithi Mzansi Magic nani ni wrong, awukwazi ukwenza content ngoNkulunkulu. uNkulunkulu akayona into yokudlala, akayona kungadlalwa kuqede emhlabeni, kodwa when it comes to God it's something else. Okusho ukuthi bengabe ngamasonto begquma besemasontweni bethandaza ngaphakathi kubona bamkhola uNkulunkulu ngoba becabanga ukuthi uthwele yini kanti. Ngoba phela manje lapho isiyadida lento mawusuthi uNkulunkulu uthwele, shothi the reason why umuntu afika akhande imithi akhe igubhe ezamafake, akhe yonke into engasebenzi, uyambona usesontweni, shothi uya esontweni ngoba emcabanga ukuthi uNkulunkulu uyitype yakhe. Uye esontweni ngoba ecabanga ukuthi uNkulunkulu umdlalo. Nalabantu abamaqoqo uyabona isono into okhuluma into izihlukumeze ngisho abantu ekade bekudefenda noma bebona ukuthi wrong, because ayidefendeki indaba yokuthi uNkulunkulu uthwele. Ayidefendeki indaba yokuthi uNkulunkulu uthwele. Kufana nendaba
ethinta iBhayibheli discuss mfowethu into engaphezulu kwakho kufana nenhlakanipho ngisho ungafunda ufike ephu yingane ngeke uhlakaniphe umdlule umzali wakho ngoba uthi uyaqina ngesingisi uthi uyaqina ngeprofession yakho avela kubuza umzali mhlawumbe uzalwe ngo1980 avela kubuza umbuzo olulu umzali ethi kwakwenzakalani ngo1970 awusazi uzothini uzoxoxa wena into oyizwile kanti umzali yena uhlakaniphile ngoba khona izinto ayibonile wena wangayibona khona iminyaka ayaziyo wena ongasozi wayazi empilweni ngeke mfowethu uhlakaniphe modern umzali wakho ingakho noma inini mangabe umhloniphile umzali uthola le wisdom yangunaphakade mawuhloniphe umzali wakho ingakho noma ulwa nomzali wakho kunezingqinamba eziningi eziphazamisa impilo yakho ngoba ulwa nomuntu oNkulunkulu wakho wokuqala nomuntu oNkulunkulu wakho wokuqala ngiyacela bandla ukuxolisela leli sosha ngiyazi ukuthi noma inini ngaze ngalikhuza ngelilanga ngathi ekuba kuya ngokwami ngabe nje akakhulumi kakhulu ngoba beke waqala wathi uzama ukukhuluma wathi uzama ukuqina uvela bhede akafuneki umuntu ozokhuluma kakhulu kanti umuntu uzothi uyakhuluma bese yabheda uyabona yena into efuna yenze nje yena akayisipinele kahle imoto ngoba asikhuluma kupina imoto vele siyabona vele ukuthi umuntu nomuntu uguluva akayisipinele imoto besuka lapho aye ko dryer le dryer khona kodwa futhi angadryer bese ethi kubantu ngidryer nje ngimkhonza uNkulunkulu ngoba ngazi ukuthi uthwele ngoba umislead abantu umislead ngisho abantu abangafiki kulomhlaba ngiyathandaza ngiyaguqa ngamadolo ukuthi le nkulumo yami mayifika lapho ukhona ekhaya izingane zakho ize ingene le nkulumo ukuthi zingalokothi ngelinye ilanga zibe nemibuzo zibe nongabazana kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba njengoba lo mhlaba unjena akuyena umuntu owawudala umhlaba wadala uNkulunkulu ubani uNkulunkulu umnini wamandla onke naye futhi ngiyacela bandla kubona bonke abantu abakhona abakholwayo abathanda uNkulunkulu abangakholwa ekade bengazwanga lolu daba uyabona nabo abathema ingena lenkulumo ukuthi uNkulunkulu uthwele yangena yabadidisa ngiyacela mfethu ubuyele endleleni umdumise uNkulunkulu sithandaze siqine zikhulu izingane zakho kuze ukuthi ngelinye ilanga uthola amandla sikusebenza ufike la kumina eThekwini nginikeze futhi umakhanda ungene kulomndeni wakhona sibambaneni sinqobe noma inini ngikwazi ukuba available for wena ngoba inhloso yokusiza umuntu bengabeza kumina akezi kumina umuntu ngoba efuna ukusolvela lenkinga yamanje abhekene nayo kodwa umuntu usuke sefuna ukuthi athole imfihlakalo yasemazulwini bese enqotshelwa ingunaphakade including ngisho nomndeni wakhe ingakho njena nginxusa ngicela ukhumbuleke ayikho into engasoze mina ngayivundulula yabo nje ngiyafika ngibuya lapha edamini emanzini ngifike impela ngabheka hayi impela ayikho into edlula uNkulunkulu emhlabeni uyathanda noma uthandi uyathanda maqeda uNkulunkulu mase kuba zidalwa zakho ayikho into edlula uNkulunkulu ayikho into engaphezulu kwedalwa zakhe emhlabeni ngoba zikwazi ungakafiki kulomhlaba uzufika emhlabeni ingoba zayivumile idalwa zakho zalwa izimpi noNkulunkulu ekakumele wena ungabukhona ngisho nomhlaba zalwa izimpi wavikeleka uye ekoleni zavikeleka kunezitha zavikeleka imizi yakini ihlaselwa zavikeleka uzamazamiswa namhlanje usumdala uzotshelwa inhlamba ukuthi uNkulunkulu wathwala zotshelwa inhlamba ukuthi uNkulunkulu wathwala hey I wish ukuthi engathi ngake ngithi ukuba deep kancane ukuthi indaba kaNkulunkulu ijule kangakanani nokuthi amandla kaNkulunkulu phezulu komuntu abaluleke kangakanani uNkulunkulu uyisiqalo kuyisiphetho nawe lapho ukhona mfowethu ngiyakutshela uNkulunkulu is with you lapho ukhona yabo nje kade ngilandela udaba ngeke ngalithinta ensukwini ngilandela udaba likaThabo Bester no Nandipha uyabona ngililandela impela sibona lobuhlakani lobu okuyinkuzimalanga
okuthabo best uthi hey umuntu ohlakaniphe kanje emhlabeni ngenhlanhla ngahamba ngayo emanzini ayi ngithe mangifika emanzini as much as ehlakaniphile kodwa ngithukile into engiyithole khona ngoba ngithe mase ngifika khona lapha edamini lento yathi ukutwisteka kwathiwa umuntu ohlakaniphe ngempela lapha ya umuntu ohlakaniphe ngempela neningizimu Afrika efuna yazi uhlakaniphile uDr Nandipha umuntu ohlakaniphe lokho kuvala uDr Nandipha lapha uhlakaniphe ngempela umuntu kade besha abantu bethu thabo besta uno connection bonke mana ngikutshela umuntu ono connection bonke uDr Nandipha Dr Nandipha ungabuza noma ubani uDr Nambika akekho nje uminister wake wayejele wathi ngisayobheka uthabo besta akho minister la obeqhumana nothabo besta cha umuntu owugabhadiya uDr Nandipha lana kuukuthi uDr Nandipha uhlakaniphele ukunqoba ngoba uyena umuntu onabantu abakhulu around yena and uyena umuntu obengathi besebenzisa inetwork yakhe ngendlela yakhe ubesazoba into enkulu kakhulu Dr Nandipha uyithatha phi le network engaka Dr Nandipha ukhumbule kumsebenzi wakhe uyiadvantage kuyena ngoba usebenza udokotela webeauty wonke ama celebrity Miss South Africa wobani nobani amakhosikazi minister amakhosikazi obani ahamba uDr Nandipha egoli bese kwenziwa lama relationship uyabona mase kuzoqhamuka mhlawumbe abantu abaqondi uyabona umuntu bengabe esejele ngaphakathi into asuke ifuna umuntu osemnyango ozokwazi ukumbhekelela ukhumbuleke umuntu osejele ukwazi ukwenza into ngokomoya onzima ukuthi wena uyibone ngokwehla ngamehlo enyanga umuntu osejele angakushela ungaphandle uthatha imali yakini uzomkhokhela la ejele uzomnika ejele engakukhombile ngoba njengoba esejele nje ususwe lapha ya ngoba yindaba kunama spirit akhe asebenza ngenye indlela ingakho esejele omunye usejele kanti ngempela bakithi akanzi lutho nje kuphela ube nama spirit avele amsebenzisa ngendlela angayiqondanga naye nangayazi wayithola sesejele wathi sesejele and uyabona bengabe usejele uzuhambe uye ejele elifana nemangawungi lapha ya emangawungi ziyazi igebengu bayazi abantu akulona ijele okudlala leyana it's a maximum prison le lona ijele okudlala ijele la igebengu zangempela ezikhona ezikwazi baba ukuthi bengabe zibheke ukuthi njengamanje ngidinga bani angidingi bani njengamanje and igebengu ziyamhlonipha umuntu wesifazane ziyamhlonipha uyabona ke mangabe bethu ukukhulunywa ngesigebengu nomuntu wesifazane isigebengu siyamhlonipha umuntu wesifazane so umuntu siyakwazi isigebengu ukufunda ingqondo uhlakaniphe kangakanani mase siyabonga ukuthi ngingasebenza ngalo so nothabo besta umqondo wakhe ngoba uyisigebengu by nature ukwazile wagijima fast wabothi nangu umuntu engakwazi mina ukusebenza ngaye ngigcine ngifeza inhloso kodwa ngaye ngoba yena uyona ukuthi engidingayo umuntu la madoda ekufuna ngempela azwelwe oyithole sekuyitrap ngempela kanti akahlakaniphela ugebengu uDr Nandipha la wagcina sezigaxelela kuDr Nandipha ke naye kodwa uyena one network ngempela ngibezwe abantu bethi abantu hey uthabo best na yonke network emhlabeni ubeqhumana kanjani esejele ubekhokhela kanjani abantu esejele umuntu owugabhadiya abafathi ngiyanitshela uDr Nandipha la yabo uDr Nandipha ugabhadiya so ngifuna ukuvezani la ukuthi uma ngathi uDr Nandipha aphinda athole elinye ithuba lokuthi lemhlabeni aphinde futhi abhekane necareer yakhe esefundele isifundo uyayi-excel icareer yakhe kodwa njengamanje uDr Nandipha baningi abantu ekade ekhuluma nabo bam-offerisha abanye usizo ngendlela ebekhala ngayo baningi abantu ekade yabona efike seyincengela baningi abantu ekade ebuya jabule nabo uDr Nandipha umuntu ogabhadiya ngeke mina ngilongibheka ukuthi uthabo best na uhlakaniphile ngoba vese uyisigebengu and uyilesigebengu lesihlakaniphile kodwa mase kuthiwa umuntu hayi baba lalela ngiyakufakela mina gcwala baba ukuthi uyayizwa noma uyizwa hayi baba kwakho lokho mawusala futhi ungaphindi uyisalele ngulayini wakho kodwa mina nje ngiyakufakela yabo ingaka ngithi lezi zinto azifuni mawuyibuka uyibuke ujaha ukuba judgmental azifuni zifuna ujule uconsult mina ngiyaconsult mina nesigodlo sami esile elokhuzane edamini ngiyaconsult mina naso mase kunento nje sengifuna ushosho ngiyaconsult mina naso
Concert kanti uzobona futhi uDr Nandipha ngeke baba ngendlela ahlakaniphe ngakhona ngeke futhi azagwetshwe ngaleyo ndlela ngoba yindaba usenisazobona ngeke azagwetshwe ngaleyo ndlela ngeke azagwetshwe angiphiki uzokuthola yena uswazi oluncane kodwa olukhulu kunje cwa phinde futhi simbone futhi yabo kodwa uThabo yena eyakhe kumshubela ke ukumjampela ngoba yonke into manje izothwalwa uyena vele indoda yenze njalo mayisejampile baba iyayibamba mayisipholela izandleni ibamba ishisa ipholela izandleni yabo vele umthetho leyo yabo njengothi abobhezla leyo nto umthetho futhi intshayelelo leyo ukuthi uyibambishisa nje ulibamba lishisa phelele izandleni ngeke njena wena uaccuse unkosikazi uaccuse wena ulokuthi hayi nomngami umngakho uyamkhipha usale wedwa ubambishisa phelele izandleni yabo so uzothola uswazi luzoba lincane futhi kodwa umuntu ohlakaniphile la umuntu ohlakaniphile ngitshela mina ngoba clever uDr Nandipha ohlakaniphile namanje uyabuka nje yathi awubheke lezi inyoni lezi yena uhlakaniphile uyena ke umuntu one network and the network yakhe futhi ayifuna boshwe futhi na uDr Nandipha usindile uyabona kuthiwa yaba successful escape wayezofika afe phambili bazofika afe phambili ukuthi nje bakwazi ukubanjwa kube inhlanhla kuyena ziyazike futhi igebengu ukuthi ejele kufanele weqe ejele ngoba once weqe ejele awuphindi uphila impilo enormal uphila kokubaleka kanti mawubhekana nento yakho baba uyimele into eyiqalile ubhekana nento yakho siyafika futhi isikhathi nanoma ubani asike isikhathi singafiki siyafika isikhathi umuntu aphume ejele umehluko nje ufuna ubhekane nento yakho uma ukuthi uyiqonde ngqo yabo ekuthiwa bekuxhunywana asebenzise network yakho uDr Nandipha kwenziwa ama-appeal kwenziwe lokuyana kuzanye imlonto loyo aphume ngoline oqondile ibingenzeka le kodwa ukutatazela bagcina kusebenziseka i-network engafanele ngendlela enjalo so manje wonke umuntu manje kuyaphithizela wonke umuntu manje ufuna ukuvikela into yakhe Ikama kuphaka isibongo wanzamba bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphaka utakwe yini ngingqole ebhuqabhuqimiza abafakazana ngotholodo likamentshisi ithuluza ngihambi na ngefica insimi ngiqhamu uxakele zoshuba kusangenzeka noma yini ngomafa avuke njengedangabane ngunogwadogwadwa ayikhulu ngufa amakhanda ngindlondlo enamakhanda amabili elesithathe lenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyaya ayifokofo ke mfana wena onyanyaya wena inyanya ufokofa mina ngiyohlala ngimela uNkulunkulu futhi nawe ulapho ukhona ekhaya ngiyohlala ngikumela ulapho ukhona ekhaya ngiyohlala ngikumela nokuthi asikho isidingo angichaze kanje lento bafethu kanje lento niyabona inkolo ukuthi uyakholwa noma ayikholwa I don't care kodwa uyabona inkolo kuneqhaza elidlalile ekwakheni isizwe ngangibezwe abantu bebheda bethi hayi inkolo sasiphuco kwethu sasilokhuza lokhuyana okwethu thina sabantu ithina esikushiyayo okwethu awushiyiswa kona ithina esikushiyayo kwethu ingakho wonke umuntu manje akasahambi ngonyawo umuntu manje usegqoke icathulo sonke manje asakhanyisi ngento bekhanyiswa ngazo sesikhanyisa ngogesi thina ngokwethu bekusindwa asasindi manje thina manje kufaka amathanzi siyamopha shwi siyamopha inwele kade uyishiya inwele kucaca ukuthi nansi afro yakho namhlanje njena uyayigundela uzakhela idread lakho uyidayela inwele wenze yonke into uyabona namhlanje baba izinto ezifikile uyabona iBhayibheli alifikelanga ukugqilaza impilo yomuntu kodwa lifikele iguidance ukuthi izingane zingabi exposed kakhulu ezintweni zomhlaba kuma edges aeli azimhloniphi uNkulunkulu so uma uchallenge iBhayibheli usuku challenge into yokuthi izingane kushuthi azihambe zibe uvanzi izingane awuchallenge iBhayibheli awuchallenge ngoba yini iBhayibheli izingane kumele ziqonde awichallenge imfundo awukwazi ukuthi uthi hayi thina kuvathiwa siye ekoleni sishiyiswe izinto zethu sekuthiwa sifunde baba imfundo qeqesha ingqondo ukuze ukwazi ukubhekana nempilo injengoba injalo ngoba impilo ayimile kudala iyahamba ishintsha nezikhathi impilo kanti imfundo ikwenza njalo uhlale uthi type in esikhathini sangaleso sikhathi buka manje isibhizinama technology njengamanje
Buka nje manje ngenzani ngiyakhuluma umhlaba uyangibona ngalezi yakhathi zethu wongakhuluma ubonwe kanje ukukhuluma ubuko abantu ba respond kwenza konke into isikhathi samanje so ngeke ngeyilanga sithi siyabagxeka ama cellphone abelani khona impilo iyaqhubeka iBhayibheli lilekelela ukuthi impilo yomuntu ayigayideke ukuthi inganhlanhlathi yazi ukuthi okwenzeka namhlanje nakudala kakade kwenzeka kudala bakunqoba kanje nanamanje nizokunqoba ifana nomthetho ukuthi uma kukhona umuntu owagwetshwa ecasini kanje uma ngabe kunomuntu owenza icase efana necase yango 1995 kuzokwazeka ukubheka ukuthi yathini ijudgment yango 95 seyizothinika ijudgment yamanje kudilwa nomuntu wamanje kodwa kuzobheka ukuthi kwenzakalani imibuso iyavukelana kwakukhona eBhayibhelini sekumele sibheke manje ukuthi imibuso ngabe iyavukelana iBhayibheli is there for guidance so mawuzofica usidididi nje avela discuss iBhayibheli engazi ukuthi ucabanga ukuthi kuyadlalwa inyoni leyo baba inyoni abantu bakini awukwazi ukubalahla awukwazi ukubajikela ngoba idalwa nedlozi abantu abaphila ngaphakathi kuwena mhlawumbe abantu aba understand abantu bakini is not a matter of ukuvuma ukuthi mina ngihamba nabakithi noma ngihambi nawo into leyo baba enga-agreewisha ngoba abantu bakini bakhona ingakho even ama genes akho are positive to umuntu wakini so it's something that you cannot argue awukwazi ukuagreeisha athi umuntu hayi mina abantu bakithi angibafuni uzongayifuni kanjani into engaphakathi kuwena you can't argue umehluko amagama okubizwa ngawo language yaka spirituality uma ngabe umuntu okholwayo kuthiwa izingelosi kusakhulunywa ingakho uzwe omunye athi ngiyamuza uJesu Kristu uduma la ngaphakathi uduma la usuke lo muntu eqonda ukuthini uqonda ukuthi ipower namandla uwezwa ngaphakathi ipower namandla yabo ziningi izinto engizolo ngiyicacisa ngilongicacisa ngoba into esifuna uthina ukuthi akunqotho kiwe phambili akuvikeleke imndeni akuvikeleke izingane umhlaba awuhambe ukuthi kusizakala abantu umhlaba abaphila kuwona hayi ukuthi so agwisha ngezinto engezisize ngalutho kodwa mawusuthinta uNkulunkulu kwazi ukuzamazamisa umhlaba unyakaza uthi uNkulunkulu wesiqalo besiphetho and ngiyacela bandla noma kuthiwa la ukhona uyitshela uhlanipheka kanani kodwa ungahlakanipheli kuNkulunkulu nakuJesu Kristu ungahlakanipheli uNkulunkulu nje nakuJesu Kristu ukuhlanipha kwakho kwenze ungadlaleli uNkulunkulu ungadlaleli kuJesu Kristu ungadlaleli kumuntu okholwayo ungadlaleli futhi kuyizidalwa zakho ngoba umuntu nomuntu nezidalwa zakhe ezingafoni naye ungabamsukela umuntu umuntu nje ufuna umqondise nje umqondise umuthi ingake nje ngithathe leli thuba leli ngikhulume ngoba ngiyabona ukuthi bayakuthanda ukukhuluma kodwa into abangayazi nalabantu abasuke benayo bangakwazi ukukhuza kunezinto umuntu efuna umkhuzi athi bethi uthi baba hayi lapho athi uthi hayi lapho baba hayi lapho ngizocela nje ukuyibamba la ngoba ngiyawuza umoya wami ukhontenenzakalayo kumina njengoba ngikhuluma bakhumbuleke ngishilo ngathi ngomhla ka1 June bonke laba abasala esingakwazanga ukuthi sezinsebenzo nabo siyobe siphelele la number 44 Rocky Ridge Road u1 June kodwa kube noshintsho ncane ngokuthi u1 June ungolosine mangaphosisi kwase kuba nesicelo ke sabanye bathi bacela okungenani kube u3 June kodwa bofika mhla ka2 June kuyobe kuluhlanu mhla ka2 June bofika abanye bofika ngawo mhla ka3 3 June okusho ukuthi idate yethu from ekubeni u1 June iya ku2 no3 idate yethu yango June u2 no3 abafuna ukuza ngomhla ka abafuna ukuza ngomhla ka2 kobe kuluhlanu ntambama
kuyoqala kwenziwa ibrayi nje and kuyoze kuse mina ngikhuluma nalabo bese befuna ukulala bokwazi ukuyolala kulezi indawo ezisurroundile ezikwazi ulale kahle kuzona. Kodwa mina ngiyobe ngidila nomuntu nje kahle kanje, so besidila kanje ngomhla ka2 kuzosa kube umhla ka3, then ngomhla ka3 kuyobe sekunabaculi, kuyobe kumnandi kunjeya and kuyobe kumnandi kakhulu nje emhla ka3, uyabo. So nje nawe la ukhona mutshele ukuthi isicelo sakho okade ucela ukuthi ucela ukuthi ngabe umhla ka1 kodwa akube umhla ka3. Abantu abafuna ukufika early bangafika ngomhla ka2. Ngithatha isinqumo ke mina ngoba ngithe wonke umuntu akofika nebrayi stand yakhe. Ngithatha isinqumo ngoba ngibona abantu bejabula ngenze inkomo eyodwa ngase ngieda ngezikaphu ngomhla ka 3 ke June, 3 June. Kodwa ke siyoqala ngomhla ka2 thina ukujabula. Koze kuse nje sijabule ngoba nabantu abofika umhla ka2 angibazi ukuthi boyidla kanjani inyama ngoba koze kuse sihlalele nje. Ngidila nabo kanje. Ingakho ngithatha isinqumo sokuthi kule game ngizokwenza izinkomo ezintathu nje. Ezintathu ezobulawa ebusha zihlinzwe khona kuthina kofika sekufika inyama nje isithi bosibulalela khona lapha thina nje ziyofika isifika nje ilokhuza lenyama yethu. Zikhona izindawo ekwazi ukubulalela ziphinde zilethe ngoba hayi ukuthi senzela nje ukuthi inyama ibe ningi bayosibulalela bese beyasilethela ke ngomhla ka2. Kodwa nangomhla ka3 nje anophatha ama-brayi stand mhla ka3 nangomhla ka2 futhi mphatha ama-brayi stand nani. Yabo, ngicela ukuyibamba ke la ngoba kusazoba mnandi kusangenzeka noma yini. Baba yini, nginithanda kakhulu.